sengifisa ukwazi la dokotela ukuthi kuyenzeka isifo senhliziyo uthothi nje ubaba mhlambe wayenaso noma umama wayenaso ugogo bese nami ngiyithola ngiba sengcupheni ukuthi ngingaba naso noma isifo esithelelana kanjani mangathi into ethelelanayo uni ngingayithola ngokuthi khona ekhaya owayenayo le umsipha wenhliziyo zimbalwa ezihamba ngokofuzo eziningi zilento esithi lifestyle so njoba ungizile ngibala okwabantwana basuke besebancane kujwayelekile ke lapho ukuthi kube nofuzwana oluthize noma mhlawumbe umntwana uzalwe singakafika isikhathi noma mhlawumbe ke kwakhona ukugula bekuphethe umama ngenkathi umntwana esamkhulela so lokho kuyenzeka kube nofuzwana kodwa eziningi izifo zenhliziyo ezitholakala ukuthi bekhulile zidalwa yiloko esithi ama lifestyle so unumber 1 uhamba phambili kunazo zonke iBP iBP mayiphezulu emzimbeni womuntu ngelazi inhliziyo so bese ke kwenzeka lento ade ngithi yenziwa icaffeine neBP iyayenza siqosayo sawoti ke lapho ukudla okuprocessed ke